Kanti la? Hawu hey ndoda, sokufuna ngithola. Hey. Khamba kahle. Khamba impela. Hayi. Yazi bethu umzingeli lapha. Udasa amagwinya u5 ngo2 rand. Awunalo ku2 rand? Hey, yomjida. Ngathi uyanazi anginawo stalo. I14 seseduzane phela. Hayibo, kwenze njani i14? Hey, umuntu unentombi phela mayethenga ipresent. Oh, unentombi? Hey. Ubagama la. Hayi, waphi uhlala ngampela. Ifunda isikoleni? Ikundi ifeli. Ushona impela yabo? Ilokhunje yabo esikoleni ihlezi igqole leli shirt leli elifish. Hayi yona impela yabo wena. Ha uyayazi. Hawu. Usho lese esibambayo thina. Sibamba zona phela thina siyomalu. Asiyosala sithi khulu msazela ikhulu. Hawu. Anele. Ngithethe ngizithenda. Beswanjani lokho? Ayikhohle. Funga ngithathele intombi futhi ayimani. Bethimani ngami bamba na iPhone. Icimile lezo samkuyivula lapho. Kunama video lapha awe AM comedy yaso ungakhohlwa ungene la. AM comedy. Sizomung right back. Yes, so chama mfethu. Jitsi. Le phone. Efuna ukuvuleka. He. Lamakhanika wendawo yimi ngizoyivula. Kaze yashisa bona. Yo, sanje break. Usushelani manje phone yami mfethu? Hawu, Anele. Ushelani phone yami? Ushelani brother? Ifile le phone. Mase kuthiwa ufile uzoshaya uba. Mfethu. Uyishelani brother? Uzohamba la. Hamba la mfethu. Alishiye. Hamba. Saxosha. Umuntu ngiyamzanga ngithapha amavidiyo ami emkhumeni. Uyahluleka. Axosha mfethu. Hayi hamba. Hawu. So, hawu. Wena bekesene noma bebenzane wena bekesene nebukela phansi wena bekesene